Shuthi umyeni wakho wagcina elokhu ehlezi ngithi ubukubone nawe mengithengela iy'mpahla, ngithengela nefoni nazo zonke izinto. Ngikhumbula nje sekuthengele naleya nayithi ishanyani inhle isilk. Yebo anti, kushuthi wayenokungithanda kahle kahle ngoba ugcine sengikhiphela kwelinye lama-restaurant nje aphezulu, sawulala nasehhotela, wangitshela ukuthi uyangithanda. Hayibo, uthini kumina? Yebo. Angizwa. Ngiyaxolisa anti, kushuthi nanokunye futhi anti ukuthi ngize ngabhalela lana ngoba manje sengikhathele ukuthi ngilokhu ngifihla nengane futhi le encane yami eyakhe ingane anti. Hawema uthini? Hayibo mntasisi. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungsta. Namhlanje vashelo dadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawonjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Cobingelela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Sanibonani babukeli emakhaya. Ngiqhamuka kwaNdengezi. KwaNdengezi. eThekwini. eThekwini. So ukhulele khona la kaNdengezi noma? Yebo ngikhulele khona. Okay. So yini lekushisayo siqale nje uthi qala phi indaba? Hey, ngifuna ukuconfessa ku-anti, angazi ukuthi kuzoba njani kodwa nje ngiyafisa ukuthi ngiconfesse kuyena ngoba ayisengikhathele iyangihlupha lento. Usukhathele noma iyakushisa noma isinkulu kakhulu? Sekungaphe kwamandla, ngikhathele ngempela manje. Okay, before sifike kwi-confession ungasho ukuthi kena iqala phi indaba? Indaba iqala ngokuthi u-anti wami ushadile. Uhlala nomyeni wakhe emzini wakhe. So mina bengihlezi ngijwayele ukubavakashela nje ngisafunda grade 8. Kusho indaba yaqala ngokuthi umyeni wakhe lokhu nje ngithengela izinto nami phela ngibona ukuthi hayibo wangithengela nefoni u-anti wajabula phela cause nami ngingane vele ekhwishizela ayicleanayo. Wangithengela ifoni kwaya ngokuya nje Sibari lokho engikhipha nje nami sengize ngiyibona phela ukuthi hayi cha manje ngiyathandwa phela la. Emveni kwalokho-ke shuthi uSibari-ke wangikhipha ngelinye ilanga-ke wagcina sengitshela ukuthi uyangithanda. Ima-ke asiphindele back mawukhuluma ngithi uzoliya leli gama ulokhu uthi uSibari. USibari ngalini ngoba uthe oka-anti? Cause inkinga iqala lapho-ke manje ukuthi umbiza kanjani ngoSibari ngoba oka-anti? Angithi phela umkhwenyana ka-anti uSibari wethu ekhaya. Simbiza Sibari. Why kanjani? Bengathi bengathi ima-ke mina ngoku-understanda kwami uSibari umuntu kadadewenu. And then oka-anti it's either umbiza ngoba uncane ngobaba noma ngomalume. So manje uyabona ukuthi already ibhijana lapho uthini uzubona ukuthi ngingathini mina ngikhule ekhaya kuthiwa Sibari so nathi nje salokhu sithi Sibari. Nathi Sibari. Yebo khona isiZulu sithi ubaba omncane. So kuyacaca shuthi mina ngijola nobaba omncane ngoba nje ayisi. Wayiqala kanjani nize nifike ekujoleni? Asiqaleni lapho. Wayiqala kanjani nize nifike ekujoleni? Abelokho engithengela izinto mangivakashela u-anti eze nje ekamereni la engilala khona ngibuza ukuthi ngiright, ngimtshela ukuthi ngiright. Kwaya ngokuya nje sengikhipha u-anti noma engekho. Ngabona ukuthi phela hayi lo muntu wase engikhipha ngelinye ilanga lokugcina nje. Wagcina sengitshela ukuthi unama feelings ami. Nami phela cause obehleze ngithengela izinto ngicela sengibona ukuthi hayi nami ngiyamthanda ke. So when ubona ukuthi uyakuthanda or nawe uyamthanda usakushele kanye ngokusho kwakhe lokhu kokugcina nje. Noma wovela usumthanda? Uyangithanda cause useke wangitshela nokuthi nje yena u-anti akasamfili usezwa mina nje. Akasamfili? Akasamfili nje. Usithapha isibini sokuthi ke nakhuluma into zasekamereni nawe? Angazi shuthi nami nje ngiyabona kodwa futhi okunye-ke nje sebehlezi bexabana that's why angisayi nje vele manje emzini wabo ngoba bahlezi bexabana. And then anti wakho uthini ngoba phela u-expect ukuthi ufike ngoba ufika nawe and then and wena uyikhwishi. Ngamtshela phela ukuthi ubaba wengane yami ngithi phela u-anti wami kahlahle ngimfihlelile futhi nokuthi ingane le nginayo eyakhe lo baba lo umyeni wakhe. So u-anti ubese lokho azi ukuthi angisezi lapha emzini wakhe ngenxa ukuthi ubaba wengane yami akasathandi ngiye lapha kanti mina ngifihla lento ukuthi manje sobukana kanjani lapha because phela manje lo myeni wakhe uyena ubaba wengane yami. So not only ukuthi ujole naye
Aphinda wamzalela. Yebo. U-anti unazo ingane? Unazo ingane badala kunami abanye. Angizwanga. Yebo. Okay, badala kunawe? Abanye oyedwa mdala kunami then laba bayithuba kancane. Kanti ubaba omncane uSibari mngakanani? Mdala ungishiya ngo-30 years. Ushiya ngo-30 years? Yebo. Okay, u-anti umuntu onjani? Ake siphindele back kuyena-ke manje. Uwumuntu onjani? Ngeke ngiqamba manje Nkosami, u-anti uwumuntu o-right, unenhliziyo enhle, ungenzela izinto. Ngingasho nje ngithi ukonakala nje kube kumina, but shame angifuni uqamba manje ngimisele ngokumyeka bandla umyeni wakhe. Awuyimisele ngokumyeka? Ayi ngeke. So manje-ke ngoba ade ubhizi uthandana naye benilalaphi? Emahhotela phela futhi nje lawa abizayo u-anti angikhumbuli bemise ehhotela kodwa mina sengilale kwamaningi kabi. Momoni anti wakhe ekhala ukuthini kuwena? Like I'm thinking ukuthi sebeyaxabana, I'm sure futhi ubuyazokhala akhalele kuwena. Kuthini kuwena? Ayi angifuni uqamba mangasisa akuthi shu anginandaba nje. Awunendaba? Ngiyamthanda nje umyeni wakhe. Yabona futhi ngisho sebengazi nje hayi angizukumyeka Nkosi yami. So what makes you think ukuthi kena umyeni wakhe uyakuthanda wena ngoba yena ekwazi ukumenza kanje? Uhluke ngani wena kuyena? Ngingasho ngithi izinto ayishoyo kumina ukuthi uyangithanda, nanendlela angenzela ngayo izinto nje. Ngiyabona nami ukuthi uthanda mina manje kuno-anti. Okay, so akhathi ukhulelweke ekhaya wathi ingane yakuphi? Cabanga wesisi bazi ukuthi ingane eyakomunye umuzi nje oseduze kwasekhaya kwaMwandla. Kanti ingane umkhwenyana ke. Abafunanga inhlawulo mhlambe basibizana umfana wakhona. Basayifuna namanje and umfana akazi kwayena wayivuma ingane. Yabona nje. So wawujola naye futhi? Yebo. Ekhona noba umncane wakho? Yebo. Wow. Ithini ke inhloso baba omncane wakho ngawe mase nikhuluma ke? Angimazi okwamanje kodwa nje ugcine phela ephetha ngokuthi u-anti usazozama indlela ukuthi amdivorce manje nje angazi. Inkinga yami ukuthi kuzobuya kanjani mase emdivorcile sehleli nami phela. Wena uyimisela ngokuthi ahlale nawe? Ngingahlala nje anginayo. Mase kuxoshisa kwa-anti? Angazi. U-anti benazi insolo ukuthi yena kukhona umuntu okhona? Yazi engashokheka futhi nje ngiyazi ukuthi kuzomphatha kabi akazi lutho. So akazi amsolo umyeni wakhe? Akazi nje. Okay. Ngiyacabanga ngoba ingane size yaba na 4 years. Size yaba na 4 years. Ubaba wayo uyayinakekela? Ave inakekela and le ngane ayisweli lutho. Ngikhuluma nje inemoto lezi ezinkulu za 5000 sayithenga eGateway. Yazi ngoba sihlela ngiyakubona ukuthi ke nalento le igeza igilo uproud. Ukuthi ke na uthathele u-anti wakho umuntu. And manje usezodivorce. So namhlanje ithini inhloso yakho ngoba usuzomtshela? Sengifuna ukuthi azi ngoba nje sengikhathele lokho ngiyifihla lento ihleli nami kuphela. Sengifuna nje ukuthi azi. Angazi uzofila kanjani Nkosi yami kodwa nje hayikho into engizoyenza. Usaphila uma wakho? Ukhona umama. Uma wakho uzoyithini le ndaba? Nkosi yami angazi. Ubaba wakho khona? Ubaba sewashona. Sewashona. Una ama siblings? Yebo bakhona. Bazoyithini bona le ndaba? Ukhona oyedwa njalo uxoxa naye but akayifundi lento engiyenza wangitshela wathi angiyeke but mina ngeke bandla. Okay. U-anti wakho ke shame ucanga usuzofila kanjani? Njengomuntu omazi awuchaze ngokubona konke oyilindele. Mangathiwa nje manje ngimbone ngeke ngizosaba. Angazi ukuthi ngizothini. Cha njengomuntu omazi awungichazela ukuthi ke na i-reaction yakhe ingayiphi. Angithi uyamazi? Ngiyamazi. Umazi enough ukuthi uzothathe umuntu wakhe? Yebo. Okusho ukuthi nina umnako wakho. So njengomnakwenu ke uma ucabanga sesimfone yasimtshela ngalolu daba ucanga uzoreact kanjani? Nkosi yami ngoba umuntu o-right nje olungile futhi uyakholwa uyakukhonza kahle nje. U-anti umuntu nje Nkosi yami onenhliziyo enhle angazi ngempela usuzothini. Futhi einganeni zonke ngikacabanga ukuthi ile mina ke ngenza lento. Wena ngase kuthiwa receive i-call kanje ungafila kanjani? Khona ku-wrong Nkosi yami kodwa manje ayikho into engizoyenza. Seneminyaka engaki noSibari? Kade saqala ngoba nje ngangisafunda grade 8. Thimbona I think unyaka wesi9 lo. Ngoba ingane ina 4 nje kade saqala ngisavakasha. Usafunda grade 8. Uya understand ukuthi ngoba uthi ke nawe usafunda grade 8 kahle kahle kwakuyi rape leyo. Ngoba umuntu ofunda grade 8 mangicabanga uno 12 13
nona lesofeyila kula ku16 17 engangina 14 ona 14 yebo okusho ukuthi kwakuyi rape leyo saqale phela sakufihla yabona sangakwenza yabo wayengakaqali ukungilala ngalezo ikhathi uqala ukungilala nje sengina 18 ebelokho engibekezelela usuyamvikela futhi khona lapho urealize manje ukuthi bekuyi rape leyo usuyamvikela asilalanga singaleso sikhathi so ungitshela ukuthi kena ubelokho ekuncenga for 4 years ethi thandanana wangincenga nje enzela ukuthi ngize ngiqede isikole ngamtshela ngathi mina ngicela ukuqeda isikole so saqeda isikole ke salala ngathi ngilala nje kwaphela 6 months ngakhulelwa and then bazi ukuthi khona umfana wa next door uthandana naye wathi menzeni ke yena awubazi kodwa wayelokho engitshela ukuthi angimiyeke umfana mncane ngangenzeli lutho yena bese ngenzela izinto ukuze phela ngidideke okay ngoba usufuna ukumdivorce ku-auntie uthe ufuna ukushada wena akasho usufuna ungishada kodwa nje uthe wenzela sisihlale angibone ukuthi ngizo-act kanjani mase nginaye then ke sizothatha further steps nizohlala phi emzini ka-auntie hayi ngeke ngifuna angenzele owami nje nami akwenzele wakho umuzi yebo yo hayi nezolo babukeli ngathi sithanda ubanzima le manje mase abashana bezobanga no-auntie asimfonele u-auntie simazisa ngalolu daba simuze ukuthi uzothini ngalo asimthinta u-auntie usu-ready ukukhuluma naye yebo awusabi nje ukuthi uzothini isibindi Hello sawubona njani ngiyaphila njani ngiyaphila ukhuluma noLungster la kuyikhipha izimfihlo kwaBlack Life singawazi ukukhuluma yebo singakhuluma ngisendaweni right kodwa izinto ngibhizi emsebenzini ungakhuluma sisi siyaxolisa kakhulu la e-studio ngihleli nomshana wakho othi uke wahlala nawe isikhashana nje uthi unemfihlo afisa ukutshela yona hello yebo ngiyakuzwa okay la e-studio ngithi ngihleli nomshana wakho othi ke nawe wakwahlala nawe isikhashana nje kunemfihlo afisa ukutshela yona ungakwazi ukumlalela ngiyambona umshana Nkosi yami uzokwazi ukumlalela yebo ngiyakwazi ulisintana umntaka sisukhala ngani bandla ngicela ubambe kancane sawubona auntie Sisi unjani sisi ngiyaphila ngiyaphila ngizothusa itudo yini manje kwenzekeni auntie kunemfihlo bengifisa ukukutshela yona kodwa angazi izokuphatha kanjani imfihlo khuluma sisi imfihlo yebo kushuthi bengizoyithi mayingezosibophisa nje ungakhuluma kushuthi auntie la ngalesikhathi ngisajwayele ukuvakashela emzini wakho kushuthi bekuba nalesi sikhathi sokuthi mangabe wena usuhambile emsebenzini ngisale nomyeni wakho ngisale nobaba bomncane yebo kushuthi umyeni wakho wagcina elokhu ehleze ngithi ukubone nawe mengithengela impahla ngithengela nefoni nazo zonke izinto ngikhumbula nje sekuthengele naleya night ishanyani inhle isilk yebo auntie kushuthi wayenokungithanda kahle kahle ngoba ugcine sengikhiphela kwelinye lama-restaurant nje aphezulu sawulala nasehhotela wangitshela ukuthi uyangithanda hayibo uthini kumina yebo angizwa ngiyaxolisa auntie kushuthi nanokunye futhi auntie ukuthi ngize ngabhalela lana ngoba manje sengikhathele ukuthi ngilokhu ngifihla nengane futhi le encane yami eyakhe ingane auntie hawema uthini hayibo mntasisi hayibo ngizokubonaphi kodwa hayibo uthini kumina ngiyaxolisa auntie ingane lencane ingane yakho yamyeni wami yebo auntie hayibo wathi yebo auntie awushona nje yebo mnakwethu futhi mina ngumnakwenu mina ngumnakwenu cha auntie nami angi-understandanga ukuthi why umyeni wakho enze kanjena kodwa akusekho ukubuyela emuva ngoba sesize sanengane isikhathi esingaka ngoba le ngane ikhulile ingane yakho ngithi 4 years awuyikhuluma ingane indaba engaka bengisaba nengane engasikani ngihleli nenyoka endlini cha auntie akukho njalo
kunjani ngoba usukushilo kuyikona kunjani ikuphi okunye osazokusho ikuphi okunye Mina bengifisa u-anti ukuthi angixolele bese yamukela ngoba kukho ukuthi u-anti axolele ugijima uyotshela abanye abantu impilo yasekhaya uyikhiphela abanye abantu awuzinaki uyotshela u-anti wakho uhlale no-anti wakho umthele ubona mhlawumbe ungikhipha ey'ndabeni lezo njengoba kuthiwa usestudio nje. Anti angazi anti ngiyaxolisa kodwa-ke benginganalo elinye ithemba ngibone khona ukuthi ngcono ngibabhalele. Awunike lo sisi ucingo awunike lo bana ngazi usewubani awunike ucingo. Yebo anti. Yebo sawubona. Nithathelaphi indaba engakuthi ngithule ingane yami izokhuluma iy'ndaba ningasho ukuthi ayitshele mina indaba nize niyithathe indaba kube yeni. Uyena osi-approachile wathi-ke na uyasaba ukuzokutshela lolu daba akalusho oluphelele. Uthe umyeni wakho ukuthi useke wahlala nami wangitshela leyo nto phansi na hawe ma uthe uyasaba ngoba futhi kunelinye idombolo lelangalishongo ukuthi-ke na umyeni wakho uthi-ke ufuna ukukudivosa ukuze athathe yena. Qhubeka sisi. Uthi ufuna ukudivosa wena ukuze athathe wena ngoba obweni uvela ubudlelwane sebuphelile and naye-ke uthi-ke na angakujabulela lokho. Hawu simthethe ekupeni kwesitsha ngifile ngilaphansi phela umaphepha ngeke ngiwasayini. Ngicela umtshele. Ngoba ukwazile ukuthi uzontshela lokho. Ngicela umtshele yena. Khuluma na. Hello. Angizwanga uthi kuzokwenzakalani okunye. Hayi anti bengithi ngiyazehlisa-ke phela angisazi-ke shuthi-ke avele zilime ziyetsheniki ngoba phela nami ngeke ngikwazi ukumyeka bandla. Bengithi ngiyazehlisa njengamanje hhayi-ke. Wengakasisi ngiyokubonaphi? Hayi. Ukhuluma ngoba usefonini. Ukhuluma ngoba usefonini konke lokho. Bengithi phela ngiyakuhlonipha shuthi manje ngiyabona ukuthi sekumele ngilokhu nguncenga phela cause wena nawe bemele ukuthi wenze isokomuntu wesifazane shuthi ubuhluleka phela nawe. Ngifile uthathe yami indoda. Hayi-ke angazi-ke bandla nami ngeke ngisakhona-ke bandla ukumyeka. Hayibo. Ngeke ngikhone nami ukumyeka. Bengithi nje phela ngikwenzela umusa kanti wena manje usuyangithuka la e-studio hhayi ngeke-ke. Wena nami awusho ukuthi abantu sibonane kuze mina nawe sikhulume lolu daba siqede. Angazi vele phela mina ngiseze emzini wakho njengoba uhlula nje na ukline mina. That's why indoda phela ibona ukuthi mina ngimncane ngiyaklina wena cause uyahluleka. Sisi singabane nangibona lokubhinqa amathawula amancane. Ugelemba. Hayi bandla. We anti isibindi sokuthi usuze walanda imaid izokuklinela indoda ibuka khona lokho. Hayi ibuka khona lokho indoda uthi awufuna ukuklina wena endlini ufuna ulokhu uhleli nje ugoni isisu lapha hayi. Hayi asazi-ke phela cause nama ngiyindawo uzodivoswa-ke nje cause ngizomhlohla usakudivorce. Sobona-ke. Hayi sobona phela wena futhi ugugile mina ngisafreshi ufuna mina. Awushiyela iy'ngane-ke ispace. Sizobona-ke shuthi sizobona phela. Hayi bo bengithi ngiyakuhlonipha kanti ngilokhu ngihlonipha hayi bo. Imali zami ey'ngane umyeni wami ekufundisa kanti ufundisa unontilonti wakhe. Mina ngathi ukuthinganela sisi ngiyajabula nami ngize ngithenge zonke. Lo nonkiroyi-ke okuthathelile. Yabo njengoba ungibiza ngononkiroyi ngikuthathelile. Ini? Okay sobona-ke. Sobona-ke. Sobona sengikubona. Sobona impela futhi. Kuyacaca ukuthi sobonana-ke. Futhi nje bandla-ke ngiyabuya ngizolanda iy'mpahla zami ezasala lapho. Yabo nje kumanje uma ngiphuma la emsebenzini ngiyoyishisa. Awu. Zonke ngiyashisa. Ngeke uzuyifika. Awu akuve sobona. Yabona wena sesizoyisana-ke la ufuna ukuthi kuyiwe khona. Ngiyakubona. Ngifundise khona-ke. Hayi kuyayiwa. Isibindi sakho sokuthi usunemate yabona ukuthi indoda ikubalekela cause awufuna ukuklina. Yo hayi wena ngeke. Wena kanaleli gundane lakho. Kuloku ngizale into enotshwala nekhwasha. Ngiyazama ngizamisa mina. Ukuyibona kodwa yami ingane ukuthi ifana kanjani nomyeni wakho. Futhi nalezi ngane zakho angisakuthembi nje. Hayi. Ngivale nje ngoba wazi ukuthi ufuna ukuthini. Wow. I thought lana uzozama ukuzehlisa. Ngeke. Wow. Ngeke. Wow. But u-anti wakho lo igazi lakho mangikhumbula kahle. Uyanginyukela naye, uyanginyukela nje. Akanayo ini right ukukunyukela? Hayi ngeke. Yabona-ke sengizomthatha ngamabomu-ke manje lo myena bengithi ngizobuyela endodeni yami ngizama ukusosa impilo sengizoqhubeka.
Ila ngizoqhubeka. Yabona manje ila ngizoqhubeka. Ngisazomnyisa. Ithini iplan yakho? Mase kujikela kwayona le ndoda lo othi uzoyilwela. Yabona sisi ngisazomnyisa. Yabona uantakazi na mina. Angazi. Akuyena u-anti wakho utata bama wakho. Hayi ulama ubaba u-anti wami. Ulama ubaba wakho? Yebo. Ubaba wakho akaphenduki nje ethuneni kuyimanje? Hayi kushuthi kusazoke kunyiwe-ke nje egcekeni kubukwane ngoba phela kuyacaca ukuthi phela kusazonyiwa. Hayi kusazonyiwa-ke bandla. Ima-ke umndeni obviously uzosayida naye. Umndeni. Are you willing ukuthi uluze nomndeni wakho? Ngingamane ngibaluze bangisiza ngani? Lo baba lo aya 1000 njalo a week because uhola every week. So nje 1000 ulithi gqi aphinda athi imali engane. Hayi mina bengangihlanyisi. So manje uzoyenza njani ngimaqhamuka omunye ofresh kunawe ngoba uthi-ke na ufresh? Wesisiphela kuya ngokuthi wenze njani. Yabona masolapha ya. Sebenza. Hayibo. So usebenza overtime wena. Sebenza ho. Wenza sa like ukubhala u8 kanje mina ndizi. Angizwanga u8 ubhalwa nini mawuhleli? Ngiyachazela iWhatsApp uthi nje. Hayi Jehova. Hayi nayizwela ubukele emakha kuthiwa sebenza sakubhala u8 ukuthi ubhala kanjani u8. Shotho sozwa after uhlelo ukuthi asitshele nathi ukuthi ubhala kanjani u8 kodwa kwaze kwanzima ke mase ukuthi amadoda sexabanisa ngisho nemndeni yethu haya kusuke ngasahambanga kahle mase xabana umndeni ngenxa yendoda kahle kahle nibanga umthambo phela nina. Hawu bandla ngeke. Uzuyashisela ngashisela hayi no siyabonga kakhulu babukele emakhaya ukuthi nibe naso lesi siqephu sithi sikhipha izimfihlo. Nawe uma uneyakho imfihlo feel free ukuthi usithinte usazise ngeyakho imfihlo. Don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa lapho EasyBet Black 50 ngulongisanga ngithanda kakhulu. Is the Black Life TV.